Kanti ke ukuzisavela nje ixesha ungumuntu okwazi ukuthi yonke into ekhuluma ngalolu lwazi olufihliwe edinga ukuthi ukhokhe ebandakanya imali phakathi, iyona ke mysticism leyo. I-occult ayidingi ukuthi ukhokhele muntu. Kulezi ikhathi zamanje into ongayikhokhela nje i-internet ukuze ukwazi ukungena ey'nkundleni ey'hlukahlukene ukwazi ukuzitholela iqiniso, bese leli qiniso ucela your higher self ukuthi ukusize ukuqonda lolu lwazi oluphambi kwamehlo akho, ngoba already uma uzama ukufuna leli qiniso uyalithola, futhi kusuke kuyiprocess okufanele ukuthi udlule kuyona wena njengomuntu ukuze uzoyiqonda kahle. Abantu laba esikholelwa kubo ukuthi yinyanga, abantu emasontweni, abafundisi, bonke bafola under i-mysticism practices of ulwazi lolu olufihliwe. So kulula kanjalo nje ukukuhlukanisa wena ma udingekala ukuthi kulento oyifisayo, ngoba kukhona lento ekuwe ngaphakathi usuku nosuku elangazelele something, kodwa awuze uyifice uze uhambe uyoyifuna esontweni la kufanele uswenke khona uphathe umnikelo, uhambe uyoyifuna mhlambe endaweni komuntu ozofike akucharge ifee ye-consultation. Yonke leyo nto it's a mystical practice of ulwazi olufihliwe, kodwa ke ekugcineni ayikusizi wena, ayikusizi ngokujulile, ngoba uzoya kumuntu ubhekene mhlambe nalenkinga akusize kuleyo nkinga, emva kwalokho uzophinda ube nenkinga futhi edinga enye imali, uphinde uhambe uyobhook enye consultation, noma uhambe uyesontweni usuyokhulekelwa lokho, uyokhulekelwa lokho, uyokhulekelwa lokho, kodwa wena nje ulokhu ukhokhile. Angikho against ukukhokha, ngoba sazofika lapha ekuchazeni imali nayo yonke into involve ama-tithe, lento ekufanele ukuthi siyiqonde ngalemnikelo ekhona nokuthi ngabe ichazani, ngoba kahle kahle asiqonde ukuthi ichazani, kodwa nje kafushane nje mysticism izinto lezi uzozenza futhi zingabi bikho kuwe ngaphakathi, azikho innate, azikho ekujuleni kwenhliziyo yakho, ziko omunye umuntu, bese wena uthatha lokho akakunika kona. Bese ke i-occult yona ihleli kuwe, uyulwazi okudinga ukuthi wena ulikhumbule bese uyalenza usuku nosuku empilweni yakho.